Asinga please abelungu. Is serious lento. iANC ne alliance put together. Uma ezisivala umlomo bakha inhlangano. Umkhonto wesizwe. Babe ngadlala. Okuthema sesibuye enkululekweni kwakhona ihlakaniphi ezithi ha umkhonto wesizwe asubulala usekho. Sokwakha manje MK MVA babenza into thina singayiboni ukuthi benzani namhlanje uma sesisengxakini njengale ngeke siyofoma enye organization ezingasoyibuza ukuthi ubani yile esiyaziyo umkhonto wesizwe okuyiyona ehalwa ihamba phambili ikhululizwe uma sesishintshile lento sizobuya size kulamadoda aphethe ikhongolosi sizobuza ukuthi yini leni yenza kanje sesiphethe bese abatshena nonela